Hello, sanibona bafowethu. Njengoba ngangithembisile ukuthi namhlanje kule nyanga kaFebhuwari insabulo izongena, njengoba ibona iredi ilindele ukubheka khona. Njengamanje sengihleli kuleli klasi, ngaphandle kuyabiza, bayangena abafowethu bayaphefoma. Sengilindele ukuthi ngizongena-ke nami. Ngabe ngiyamveza-ke kumakhado lapha khona nange lapho ubhizi. Hlanganisa into yokugqoka uyagqoka, uyayilungisa. Namazi-ke naningi-ke. Laba abanye ababhizi beza kimi bazofuna le present ababona ngephetha, abazi ukuthi abantu. Laba bayamodela ababhizi labana. After laba-ke njengoba sekulandela thina-ke. So nje safuna ukugqoka kahle-ke bese siyabangena. Dankulu. Iyethi njengamanje yabo uyabona nelanga lokhu ngenze ngendlela awusuke la senza into yethu mfowethu umkhokho awenze ukhuluma nosikafu songanamali sawubona. Manje lesibeka Okay. So bengibona ukuthi kanjani kuhamba ngokhulumela phela wena. Mina umtshela ukuthi ufundisa ngiyakathi uyinto encane phela lezo. Ukhulumisa. Sithemba. Just ejwele. Ulele. Yebo sawubona. Njani? Yaphila. Ngiyaphila. Athuye lo yaphuphela umlapha kodwa athule iphephezo itsece ukukhuluma nami. Noma umlomo yabo ngokuphamisa isandla bukuzosibuyiseleni. Mase siyena ufuna ukukhuluma nami. Phezulu dala ngawe umbona nje akajula ingoba athelele ngazo. Kamthethe siba kamera. Thansi. Uyake ngibona ubhekile ngasavela uvelelwa inkinga. Sexual violence mama. umshithe lona
is your boyfriend. You are sitting at home, lonely. Until man uphatha u-500 yazo uzekimi no-500 ngamanzi bese ungitholela umhlane wempukane unokulungisela lenkinga yakho ukuthi uma ubona kosiba nenkinga uphatha umhlane wempukane mpane umbhokonta kamiyane usheshise uzokulungisela. Okay, njengamanje ngizocela